Ramaphosa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki ngiyabingelela umsakazi ngibingelele nokubalala kokhozi igama uNkosi ngimele ngwakaMasana. Hey uyazi mina ngichaza umusuthini? Yeah. Ikhaneka babalena ikhaneka mama. Ngeke ngifuna ukuthi laba bafana kanje ihlala bafana. Awu suka. Kulungile utshela umlaleli Ukhozi FM ukuthi ubani uNkosi ngimele obani abafana basikhala badabuka kuphi bafike nini futhi ke endimeni kaMaskandi. Alright ngibonge nje ithuba. UNkosi ngimele udabuka le kwaCezo Lundi isigodi ke usesikhaleni. So abafana besikhala nje iqembu elilidwa yibo uNkosi ngimele selinesikhathanyana lifikile endimeni kaMaskandi. Abantu abaningi mhlawumbe sebeyalazi manje noma nje lithe kuba nenkinga kancane ukuthi igcine lifika la khona njengamanje kodwa nje abantu sebeyalazi. Abafana besikhala nje ngasho ukuthi badabuka uLundi kwaCezo. Yindaba kuthiwa abafana besikhala? Mangiqala leli qembu ngaqala ngingedwa ngangihamba nomunye umfowethu okuthiwa Mzamo. So ingakho ngadecide ukuthi libe ngabafana besikhala ngoba nalesigodi la sisuka ngakhona kusesikhaleni. So ngathi ake sisebenzise ngase ngithi ake sisebenzise igama lendawo yangakithi ngoba ngimuntu ohleze ethanda ukukhuphula indawo yangakithi kuyo yonke into engenza. Kunjani emculweni? Kunjani endimeni kaMaskandi? Hey, emculweni ngengikamba manga, ake ngikamba manga kuzimanyana. Kunzimanyana ngiyakhumbula imigomelo washo wathi isikhathi esiningi izikhamu uhamba kalula futhi. Ngiyabuzwa. Emculweni mawuthe uyaqala ukutshela wabona izinto zivele nje ziba simple ukuthi zenzeke. Bobheka ukuthi nanesiphetho sakhona ngaba simple futhi ukuthi yabo. So emculweni kunzimanyana nje kufuna ukuthi ubekezele mawukuthi ngempela lento usukuyenza ngothando. Okay, nakho ke ngibona nifeaturisha ingiga lana iyithatha. Ingiga kaMahlalela bakithi ngibonge kakhulu kunobhuti sasebenza kamnandi naye. Ingiga umuntu nje nenhliziyo enhle esathi lasebenza ialbum yakhe yami. Ngase ngithanda ukuthi abe khona ngoba le-studio besisebenzisa vele sasebenza emabhozini. So ngase ngithanda ukuthi abe khona nangempela azange abe namagama amabi wasebenza kahle nami so asebenza kahle ngiyabonga nje le ndoda sasebenza kahle yakho. Okay, bekuyi CD le benikhiphile noma bekuyi EP noma isingle khambani la kubafana besikhala? Bekuyi CD nje phela. Okay. Bekuyi CD nje phela. Iyona enibhizi ngayo niphusha kulezi insuku? Iphusha yona nje. Ama-CD so nje leso sikhathi samanje siphusha yona i-CD ethi izwe liyabuka nomuntu ongakamnayo sekunendlela eziningi zokuthi athole i-CD ukuthi akakhona ukuyithola ezitoro noma kithi sefa ngakhona nokuyi-downloada online CD. Okay, abantu ke baye banibone kuphi nje mabefuna ukubabona abafana besikhala? Abafana besikhala ngoba ikhona imidlalo esinokuqashwa kuyo kanti futhi nokupromota asikayiyeki up until sibone ukuthi ilevel yethu isifika la esifuna khona. So nje siyatholakala nje endaweni eziningi. Okay, ngaphambi kokuthi siye kwi-quiz njengokwenjwayelo salo sushiya mfowethu ukuthi nitholakala lapha ama-page nitholakala kuona nezinamba abantu mabefuna ukuniqasha. Yeah. Alright, thina ema-page ethu ku-YouTube sikhona uzobhala nje abafana besikhala uzoyithola yonke into yethu then ku-Facebook uthi @abafana besikhala kanjalo naku-Twitter uthi @abafana besikhala ku-Instagram abafana besikhala izinto kanjalo siyatholakala. So amanamba ngizocela ukushiya amanamba ayi-2 okungeyabaphathi kuba ngeyami ngizoqala ngeyami ithi 073 42 43 026 073 42 43 026 ukuthi abaphathi bami ithi 072 ithi 310 ithi 73 ithi 73 7310 072 360 7310. Hayi ke kulungile uyazi ke nawe ukuthi vele ke iquiz izinto zethu. Yeah. Okay, asambeke uready bhuti wami.
Hamba Ya ngimnandi ready nje ngihlezi ngiready. nakho ngilahlekelwe imibuzo elomfana uyaqaba eshona phi imibuzo yami Okay okay asiqale ke okay ngivale la sambe kanje kuze kube right Okay khona lo mculo okuthiwa ulimit wakuphi nendawo Ulimit wakuphi nendawo Ngingazange ngilandele kakhulu limit ngicela ngokwazi ingoma zakhe ngicela. Okay Ukhozi FM luneminyaka mingaki Ukhozi FM ngathi beligubha 50 years last year. I think this year na 51. Umroza faka uhlonisa mophu unyaka hlonisa mophu unyaka Ufantamo uhlukanise hayi siyadlula ke ungaka bani umgqashiyo wa Handlovu ebhakethi. Iqemba amaBarrett liholo bani Ayiqale ngiqamba manje. Okay ngosikhathi sakhe sikakaphela sibuyele kuloya ukuthi umroza uhlukanisa mophu unyaka Umroza unyaka uhlukanise 2000 Nkosami 2018 I'm not sure hayi ulimit owasenkandla Ukhozi FM lona 61 years umroza uhlukanise 2016 2017 umgqashi wakaNdlovu amaBarrett aholwa ubheki imshengo ushuthi uthola ukuthatha kokuhlanu akufana akufani ngizami ingoma yakho ke bhuti wami ocela ukuthi sidlale yona namhlanje Bengicela ningidlalele uMashelela ingoma ethi kwaJGC. Danke bhuti danko Siyabonga thina Yeah. Danke siyabonga uMashelela mfowethu ngubani uthi ke kwajikijiki kulele likhulu khona kanothandazana umfoka Mncube la mphumzeni umfoka Xulu ishowe limile la limi ngenhla Awuphela umshitshela wawe qala mabo Yebiyaphandula mabo Awuphela umshitshela wawe qala mabo Yebiyaphandula mabo Bossa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphi yena yaza